Ngikubingelele ezindabeni esithi ngezambe phambili kulelisonto lapha kweZasekhaya News kweZasekhaya TV. Ungqongqoshe womnyango wezempilo kuzwelonke uDokotela uZwelimkhize uthi ukhathazekile kakhulu ngokwanda kwesibalo sabantu abatheleleka ngesifo seCOVID-19. Isifundazwe sase-Eastern Cape kuthiwa isona esihamba phambili ngezibalo eziphezulu zabantu ababanjwe ilesi sifo. Uthi yize noma bengu-92% abantu abasindayo kusona lesi sifo, kodwa lokhu kuletha ukukhathazeka okukhulu. Ube senxusa ukuthi abantu abalandele imigomo efanelekile. Umasipala weTheku uthi ukhathazekile kakhulu malungana nokuchithwa kukadoti eindaweni ezakhele idolobha leTheku. Abasebenzi bakwa-Expand Public Works Program babeke phansi amathuluzi ngoba bekhala ngesidingo kanjalo nangezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Labasebenzi bathi bafuna ukuthi umqashi wabo ababhekelele kangcono. Phakathi kwezinye izinto abakhala ngazo ukuncishiswa kwamahora okusebenza nokusho ukuthi kuzoncipha namaholo. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuzwelonke uLindiwe Zulu uthi abantu abangakhathazeki. uZulu uthi labo ababhalisa imali yesibonelelo sikahulumeni sabangasebenzi abakhululeke ngoba bazoyithola imali yabo. Ukuholwa kwalemali kwavalwa ngo-October kanti uthi uma umuntu abhalisa uzoqhubeka ahole ngendlela. Oyinhloko yakwa-Water Research Commission uthi kubalulekile ukuthi umasipala weTheku ubhekisise izindlela zokonga amanzi. U-Ednick Msweli uthi into ebaluleke kakhulu uqinisekisa ukuthi amalungu omphakathi ayawathola amanzi ngendlela efanele. Uthi izinkinga zokuxhunywa kwamapayipi ngokungekho emthethweni izona ababhekene nazo njengamanje nokwenza ukuthi kunqamuke ukuphakelwa kwamanzi komphakathi mihla namalanga. Abanga-South African Weather Services sebekhuthaze umphakathi ukuthi awuqhubeke nokuqaphela njengoba izimvula ezinamandla ezihambisana nokuduma kwezulu kanye nemoya zisazolindeleka kuleli hlobo. Izimvula zakamumva zicekele phansi imizi yabantu njengoba beyihambisana nokuduma kanye nomoya onamandla. Abakwa-South African Weather Services bathi kuleli hlobo kulindeleke izimvula eziningi nokungahle kubeka abantu abaningi engcupheni. Ake sibheke ezemidlalo. IHollywood Bets isimenyezelwe njengabaxhasi abasha futhi ngaphansi kwayo iComrades Marathon. uChelwyn okuyena oyisikhulu esiphezulu sakwaComrades Marathon uthi bavuselele icontract yabo ngeminyaka emithathu. Uthi bakujabulele kakhulu ukuthi babe nokusebenzisana kanye nayo lenkampani njengoba benza umsebenzi omuhle kakhulu. Kanti iqembu lama-Proteas kuleli njengoba kubhekeke ukuthi libhekane ne-England makhatheleni kulenyanga lithi lisayibamba imihlangano ezokhuthaza ukuthi abadlali kanye nesizwe sonke sizile njengoba kwakusho umongameli uCyril Ramaphosa. Kuzokhumbuleka ukuthi uRamaphosa wakhuthaza ukuthi bonke abantu bazile njengoba lelizwe libhekene nenselelo ikakhulukazi yokushona kwabantu ngenxa yesifo seCOVID-19. Umqeqeshi wama-Proteas uMark Boucher uthi into ebaluleke kakhulu ukuthi bakhalisane nesizwe sonke ngenxa yaso lesi sifo. Kodwa bese kuveza-ke ukuthi abadlali bakhe bami ngomumo ukubhekana ne-England. I-Athletics South Africa ingahle ibe semathubeni ukuthi isingathe imidlalo ye-Diamond League. Kuzokhumbuleka ukuthi le midlalo inabasubathi abahlukahlukene abasezingeni eliphezulu abayaye babambe iqhaza kuyona. I-World Athletic ithe iNingizimu Afrika isemathubeni amahle kakhulu ukuthi singathe le midlalo njengoba kulindeleke ukuthi isigungu esiphezulu se-World Athletic sibambe imihlangano ukuze siqhamuke kanye nesisombululo kulokhu.
Nokho kulindeleke ukuthi khona maduzane nje ivakashele iNingizimu Afrika ukuzobhekisisa kabanzi izinkundla ezokuphepha kanjalo namahhotela abadlali. Ngiyasigoqisa lapha izindaba esithi ngezambe phambili kulelisonto lapha kweZASEKHAYA TV. Uma unodaba ofisa ukuthi sikulandelele lona, xhumana nathi kulemniningwano evelayo lapho esikrinini sakho njengamanje.